engasekho because umuntu ongayidirect uthi ngayinikwa kanje yayiqale kanje ihambe kanje uJob Ciliza. I'm very sorry, I'm not against amabandla, angikho against ibandla elidala iAfrican Gospel Church. Mina ngiyinzalo yenzalo yase-African Gospel Church. So ikomkhulu futhi bengiyi-African Gospel Church, ngishumayele futhi i-African Gospel Church kuma-circuits athize akhona ngihamba, even nakuma-conferences akhona ngike ngafika isikhathi saside ngifika. So umlando wabo ngiyawazi. So ime kanjalo-ke Ncenkosi, lento-ke yenza-ke manje ukuthi ibandla esikhundlaneni sokuhlangana liyahlukana njalo. Uyabona nje manje mawungalibheka lelo bandla lihlukene mhlambe ka4 or 5 manje. Yazi yini bazama ukuqhubeka nevision, ivisionary ngasekho. Kanti uma ufuna ukuqhubeka uqhubeka nombono wakho kodwa uqhubeka ngendlela uNkulunkulu wena kubize ngayo. Manje bamapholo khona ipoint lesi2 ebengifuna ukulisho futhi ngizoya kulona bese ngibuya kule oqeda ngisho manje. Lesi2 ipoint la lokuhlukana kwamabandla amaningi. Mawuthi umuntu akangaphuma ebandleni. Umuntu akangaphuma ebandleni akasebenze kube njani. Lezi ingane ngokubuka kwami abafanyana laba abancane abasakhula abasebandleni bayambona nangu umfundisi wabo lapha. Mayengena enkonzweni ushaya isuti yakhe akanokusho hamba ngeMercedes yakhe. Mayifika lapha phambili afika ahlale kwi-couch yakhe right kuza amanzi ahamba uphethele ngisho iBhayibheli ayoshumayela. Kulezi ingane nazo kuba khona lokho uthi madoda umuntu akenza khulu mani naye abe umfundisi abe njani. Manje masingaphumi la ebandleni ziyohlala nini kuma couch nazo njengabafundisi bazo nazo zibe uma sijaha ukukhulu wenceke usizophuma. Manje ukukhulu nanokuthi angimazi umfundisi bayatatanyiswa manje bayatatanyiswa kuze ubone ukuthi nenkosi uJesu bekunganje bengeke kwabanje. Uyazi ukuthi Nceku uDavide bathi mebemfaka izambatho zensimbi ezazomvikela, mfisa uyibambe leyo nto ekhaya, ezazomvikela kodwa kwazinqaba. Khona izinto ezinhle ezizokuvikela nezizokuphakamisa kodwa uma ubona empini ngeke ukhona engazo zishiye. Okay. Uyabona? Uzazomvikela Nceku kodwa uthi zikhumuleni ziyangisinda. Wakhumbula igama uthi mina ngiza kuwena ngegama hayi ngeensimbi. So khona izinto eziningi nje ezi-useless abafundisi thothi siyazenza ake ngizifake kancane ukuthi wawazikhipha kuyona yonke into. Thothi siyazenza kodwa ngokuthi uyazibheka zimveza uKristu. Yabona? Okay. Yeah, azimveza uKristu. Onaloko ziveza ukuthi kanti ukusindiswa lokho kuyinto ekufanele uyilangazelele ngokwestatus. Yabona ukuthi no akhambi kanjalo. Asinawo umbono njalo. Lithi iBhayibheli umuntu engezwe ahlale engezwe, mengazi futhi ahlale engazi ngoba asinawo leyo nkani thina bakaKristu. So khona izinto esingenazo sizibuka bezenza abantu bezwe sisho sithi hayi yakubona kwethu. So asikwazi ke Nceku ukuziphakamisa. Lithi iBhayibheli uyena osiphakamisayo ngesikhathi esifanele. Bakhona abantu abaphakanyiswa uThixo ngesiphiki. Bakhona ngiyabazi nami abanye bebesondele kumina kakhulu enkosini, abanye bawo baba kumina baphakanyiswe inkosi ngiyabazi ngiyabazi uNkulunkulu baphakamiseke. Kodwa futhi khona la khona ubona khona ukuthi no lo uzifuneleni ukuphakama. Mina Nceku ngeke ngaye ebandleni la eMlazi. Bandleni elithize leMlazi kwasuka umama ngoba umama angazi kuye kwenzekeni kwesisikhathi. Kodwa khona into ebuyenzeka. Ikhona iplug ebuyikhanya ngathi. Ivulelwe la ivulelwe khona. Uthi lo mama uthi ngicela usukume baba usho umfundisi njalo. Suku umfundisi la wamjikisa la ngaphambili. Wathi hayi bazane niyabona le jean egqoke ubaba yayi kade ithengwe yimina last year. Wathi ayithenga ngaze ithengwe yona ngicela sishaya imali simthengele nje into ezintsha. Iyona into efanele yenzake le ebandleni. Abekho yina abantu ababhekelele idingo zeNceku kaNkulunkulu. Ngoba phela okay. Kodwa eyintweni ezingenayo ngiyakholelwa nezwi liyangivumela ukuthi eyintweni ezingenayo phela kuyabelwana yebo bese kuba khona into ehambisa ivangeli khona la bese kuzoba khona okunye ke kuthiwa naku ke Nceku uyabona hamba uyoshumayela ngiyebo kodwa uthi uzoyinweba xa mhlambe khona nabavakashile namhlanje bafuna ukukholwa ngithi basazozwa kulomfundisi ekuthiwa unejini eyodwa yathenga ngonyaka odlule yayibiza yona bandla shemi kodwa ke kwakuthiwa yathengwa uthi umama yayithengwa uyena lo mfundisi usejele njengoba ngikhuluma manje waboshwa
because yonke imisebenzi yomnyama iyadalulwa ekhanyeni bonke abantu abaphilisa mana baba lo uboshelwa yona legend noma soku no boshela imisebenzi yakhe eyimali base beqoqa imali bangena nento ze scam nani bazalana isiqaphele kakhulu. Okay baba sesidonsa isikhathi eside kakhulu kodwa kunezinto ezo3 engingafisa ukuvala singakhulumanga ngazo. Ukhulume eqaleni khona into okwakhuluma ngayo sandokuqala ukhuluma ngokuthi abaprofeti bahlukene khona abaprofeta kuma kings khona abaprofeta kuphuphu njengamanje ukhona nomprofeti othi umbheka ubone ukuthi hayilo uprofeta kuleyo level ke kusasekhona noma sekusele igama nje ukuthi hayi kahle thina abazalwane sabantu abafanele ukuthi ngoba into ebenginokuyinothisa kakhulu besihlale sikhunjuza ukuthi kahle thina amaKristu sobani kodwa manje uma kukhulunywa ngazathi thina sisekho kuleyo position for instance kuthi hayi kahle thina fanele ngabe thina esilawula umhlaba fanele ngabo Cyril Ramaphosa president babuza kuthini ukuthi uNkulunkulu uthini kube thina esibanika ama advice nani lezo zinto ezikanjalo zisekhona njengamanje ngoba ukhulume ngalabo bantu noma sekusele igama nje uma ekhona mhlawumbe ngomdalulu ukuthi hayi ubona ukuthi umprofeti ubani uyena usase kulelo. No ngiyabonga ncane Nkosi kuleyo ndawo bakhona ncike Nkosi angiqale la bakhona ukuthi bacindezelwe. Okay. uJesu uthi ngiyanithuma uthi bhekani manje ngiyanithuma njengezimvu phakathi kwezimpisi yabo so impisi into ehlezi ifuna ngaso sonke isikhathi ukucindezela imvu nokuyibulala i-chase kwi-position i-chase out kwi-position so imvuke nempisi into enjalo kodwa ngizama ukubuyela la kulento ishoyo bengingandlala kakhulu lapho kodwa ngifuna ukusheshe ngiyibambe le ndawo ishoyo so bakhona nceke Nkosi ukuthi bacindezelwe labantu bashoyo abahlanganayo labo kuhlangane abendawo ethize nabendawo ethize bayabacindezela abantu abasaphethe into ejinweni kaNkulunkulu bayabacindezela ngiyakwazi ngiyomunye mina wabantu abafika ezindaweni eziningi ngacindezelwa mangithi ngiyabheka mina khona mina ngatshela umfundisi wangitshela cash wathi yabona ke Ngcobo wathi yinhle lento ishumayelayo lento othi kuhlukane nezono yinhle uyikhuluma ngendlela kodwa uzwazi nciko uzwazi ngeke ulandele umuntu kulento yakho omunye ose Pretoria manje ade kumzalwane umama umzalwane wami uye kuyena ufika umtshela ukuthi uthi mama usibani bani indaba ungasafiki lapha ngangade ngithe vuvana uzokhonza nathi ngoba uyithola indawo ulokuthi lento ishunyayizile oNgcobo wakhe awuyithola indawo ozo sizokhonza hayi uthi mama uthi wathi uyafika wabona uthi wafika kumdlalo yazi umdlalo uthi hayi wabuyela ekhaya umama waphinde abantu abadala kuyabazi umuntu omdala into mesekhomisa ungayithanda uphuma ngempela kuyona uthi wafika umfundisi wafika umfundisi endlini mama yini asabo uthi wathi mama ingathola ivangeli mina baba elithi wambekela elithi futhi lisabhalwe kanjalo ezwini wavana wathi umfundisi ya mama uyosala nalo iqiniso lakho nje ubone izindlu zigcwele thina ngeke sikhulume into eyikhuluma so leyo nto iyakuvezela ukuthi ukuze izindlu zigcwale kufanele kufakwe namanga noma lakhiwe libi lento uyabona Nkosi nje le interview esinawo namhlanje khona indawo bengathi mangibiziwe zikhathwe zingafakwa okay ngoba kunento ethi usosixoshela abazalwane ababani kanti abantu abankulunkulu abantu noma umuntu yini yabo ifasi buyele lapho kakhulu maKristu ukuthi kanti abantu ababani ngoba uma uyithemba into ishumayelayo biza noma ubani azokhuluma kwiprogram yakho biza noma ubani azenkonzweni yakho azokhuluma ngoba into ishumayelayo uyayithemba so ngicabanga ukuthi ihamba lapho manje kuthena umuntu angayithembi into ayikhulumayo nokuthi sifuna ukuba ama all in one sibafundisi yabona ke leyo ke mhlawumbe yona engavala ngayo sima all in one ufuna ukwenza yonke into akekho umuntu onikwe yonke into futhi asilungisa igama elithi apostle alisho umuntu onikwe yonke into amanga lawo amanga kaSathane umpostoli unikezwe yonke into ayekho umuntu ongamdinga omunye umuntu lemhlabeni ibishop ke nje angifuni nokuthi ngize ngithini umubishop igama elithi bishop lisho enye into hayi lento esho abantu manje abantu bathi umuntu oyibishop umuntu ophethe amabandla yabo uthi ama branch noma unama secretary bishop no alisho njalo iBhayibheli alisho njalo lithi iBhayibheli appoint a bishop in every city yabona ngiyalithanda liveza ukuthi i-local church must be lifanele iphathwe ubishop
So a bishop is just a local pastor. It's just umuntu ophethe a local church, not amabandla amaningi ngokweBhayibheli. Uyabona? Yabo, cause nama bishop ahlukene. Khona ibishop elizifunele lona elithi iBhayibheli umuntu efuna isikhundla somboniso unxanele umsebenzi omuhle. Uyayibona leyo nto lizibone lona livuke ekseni nje akunaNkulunkulu angithini akunagcobo oluhlukile cha uzibonile ukuthi uyaqualify lithi kufuna kuba indoda yomfazi oyedwa kuba indoda engasoni isinxilise wayini libeke uphatha kahle ihambi ongenisa ihambi nabantwana bakhe bemthobela ibishop bese kuba khona ibishop lesibili athu umpostoli Paul ekhuluma noTimothy uthi appoint ibishop in every city. Uyabona alizifunelanga lelibekiwe because ikubukeka impilo yakhe uyazi ukuthi kwi-Old Testament yayi serious kanjani indaba yokuba umpriest le namhlanje sebe emabishop okay it's fine libhaliwe ezwini okay kodwa one wawushada nentombi into ungashadi nomuntu ongasayona ivirgin kwi-Old Testament umpriest ngoba manje mangasayona intombi into uzofika la asazi yonke imikhuba le akulola aqede mhlawumbe wesikhathi aguge mase gugile yena mase gugile yena ncike inkosi esegugile ayiguga nje kodwa esekhathele uma esekhathele yena wena ubhizi ufuna lento ade kunika yona usuphumela ngaphandle so yayigadiwe indaba yobungcwele kwi-Old Testament namanje ke kwi-New Testament lithi akuba indoda enomfazi oyedwa why ingabe indoda ihamba ithesta yonke indawo so namhlanje banezithembu ka5 nga4 ba ama-bishop kodwa yabo so izinto ekufanele sizinakele so ke ngicabanga ukuthi into eshaye kakhulu ibandla bafowethu eningizimu Afrika nase-Afrika yonke empeleni umhlaba wonke sishawo ukuzenza abafundisi bafuna ukuba bakhulu bazibadlule kulento ababizelwe yona babizwa ngo-lordship namhlanje awukwazi ukuthi uvesi bani lo babizwa ngo-lordship man of the hour man of the moment yabona abathinto man of the moment uwesifazane wawuthinta umphetho kaJesu uyibona babanjwa awungitshele nje nceke senibambene kanje ngene umfundisi nibambene kanje ubanjwe kubona labafundisi labazana bamnika umnikelo ubanje ukuprotectwa kubona laba bakhipha ishumu ukuthi bavalela ungasondeli kuyena kuyiqiniso yini lokho asikazi ukumbona uNkulunkulu bafowethu masamba kanje ngiyakhala eSouth Africa ake sehleni pastors sibuye sibheke phansi sifuna uNkulunkulu wasendulo lithi iBhayibheli khona indoda engiyithandayo eBhayibhelini sengivale inkosi uAsa kuthi uAsa kuthi wawenza into eyodwa mangabe ezohlala esihlalweni kuthiwa wathi ezongena esihlalweni kuthiwa wangaqala esihlalweni waqale wabuka la within ipalace wabuka kulobukhosi kuthiwa waqala wadiliza ama-altari o-Ashera wadiliza ama-altari empepho wadiliza izithixo yamuzwa akazange enjoy isihlalo iposition waqala walwa nazo zonke izinto ezizomxaka masehleli kulesihlalo so engathi seyibafundisi besingenza njalo mawuthola lokhuza i-opportunity yokuma ebandleni bheka izinto ezilimaza lebandla yabona uma ngabe uthola indawo kuthiwa imagule position mhlawumbe senior pastor akasekho sekungena wena funa izinto ezingo-Ashera funa izithixo bekade zilimaza abazalwane ngaphambilini that is why ngithi even nabantu abasayoshada most abantu abasayoshada ngithi uma uxoxa nopartner wakho xoxa nize nifinyelele la umbuza khona ukuthi umkhulu wakho uyamazini ugogo wakho uyamazini abantu balekha abavama ukubulawa iziphi izifo uma bekwi-age ethize bathi iziphi izifo ezibamba abantu la kwenzekani uma uyazi why eBhayibhelini it's very very important because kubhaliwe eBhayibhelini ukuthi ubani waphile wafa eneminyaka emingaka ubani wafa eneminyaka emingaka ubani uzala ubani leyo nto ikutshela ukuthi they lived how far it's a record of the family so awuvani ungene nje uvula ubuso nje yongena kwifamily ongayazi ungena kwifamily oyaziyo osuwazi ibackground bese ulwa nemimoya ekade ibulala lemndeni ukuze kuwena le generational case ingabe sangena kuwena so baningi abantu mina ngibabonile abazalwa abantu abadivorce nabo badivorcile kade ngangibakhuza abanye ngithi nceko ake sikhulekele ungakangeni badivorce wathi hayi lento sezasulwa ngegazi lika Jesu khona izinto noma umuntu ususindisiwe kodwa ezikulandelayo ingakho iBhayibheli lithi nesono esithandela kangaka khona into ekulandelayo mawukhona ekulandelayo so izinto lezo ubona uthula ubuku ubona ukuthi bazibangekho serious abantu ukukholwa lokho bazalwane lithi iBhayibheli lithi work out your own salvation insindiso usuku nosuku umsebenzi usuku nosuku so awukwazi ubona ungena emshadweni nje gijima uyongena emshadweni nje so izinto lezi now brother Enig mayikhuzile kanti ngizwe enye iclip ekhuza leyo nto
ethi mawuzoshada umshado ubusiso uNkulunkulu kodwa before ushade thandaza uzukhulekele nalomuntu ozoshada naye. I-South African imatheka kanjani umuntu onjalo okhuluma izinto ezikanjalo izinto eziningi ayikhulumayo Enigma uvana lungise ngqo ukuthi into into eshaya ngicathi ishaya abantu one akanamfazi usingle bathi ukhuluma kanjani namakhaphulu bakhulumile uPaul ukhulume kanjani namakhaphulu uPaul ezebatshela ukuthi tholani isikhathi sokuthandaza nibuye nithola isikhathi sokujabula emshadweni niphinde nithola isikhathi sokuyokhuleka nibe nodwa kungabi inkanuko uyikhuluma kanjani uPaul leyo nto engashadile namhlanje uNkulunkulu mevusa Enigma thi uyabheda kusha abantu abafuna imali Enigma ukhuza indaba yokudliwa kweimali emabandla mama Paulo sesikhulume kakhulu ngicela ukuthi sivale kodwa ngeke khona umbuzo salayo wodwa ogcina lwemvalo siyavala uthinte indaba yase African gospel nansi inceke umkhulu uthe ufunda umlando wakho bani uthe uchiliza no job yes yeah umkhulu uthe umkhulu uthinta indaba yakhe ukuthi benomlungu lo baze baba nenkinga yezimali kwase kuyahlukana izibandla so sayini mina ukushuthi umshumayelo usuke eqinisile mayethi akukho kusha akukho kusha ngoba even namanje phela kule nkulumo esikhulumayo mangilandelisisa kahle ngiyabona ukuthi lento eyihlukanisa ikhehla nomlungu namanje ikakhulukazi amabandla amaningi ashawa yiyona ukuthi kushuthi lento into esingalwa nayo kodwa mhlambe sekude kuyiwina naku generation ezayo cishe kusangayo kusazokuba sisazolwa nayo Ncebo kakhulu even ebandleni labapostoli lithi iBhayibheli kwathi ngaqala kungena iminikelo kwaqala kwanocomplain kwathiwa hey ngeke khona abathola kakhulu ematafuleni lapha ekudleni naseminikelweni ekubekwayo so ibandla once laqala lakhula ngokwenamba ukhula izimo liyakhula nangokwebhank account kakhulu Nceke Nkosi likhule ngisho nakumadimoni akade latheka kuthunyelwa nzima kakhulu amadimoni akube kusathunywa nje imphupho yamadimoni eyayikade kubamba ukuthi ungaregister ibandla ungaqala imithandazo yama home cell no nkulumo ngaleyo khuluma ngento serious manje enkulu so kunezinto ezikanjalo ke Nceke Nkosi izinto kodwa lezi zinto bazalwane izinto ezingaphela uma ibandla lingabambana ake angiphi nginiki advice nje abafowethu abaholi kakhulu our pastor ngiyabathanda kakhulu ngoba uNkulunkulu babizela ukuthi baholi ibandla bafowethu ake umeme labantu obungakazi ubameme manje uJesu uyabuya ake umeme nje labo obungazi ubameme yabo labo ukuthi babheda kakhulu ake ubameme babona ngiyayithanda into eshiwo abapostoli uma ngabe eshumayela uPaul esephendukile uthi uPeter hayi no ngimzwile eshumayela angiphiki ukuthi nithi ubebulala ezingala amakhono kodwa ngimzwile kusho ngamazi ngisondelile ngayaba nesikhathi sokuyomuzwa so asingagcini sisho at a distance ithi umuntu uyabheda sondela kuyena ngoba kuyena lo ngcobo okungathi uyabheda othunyela ukulungisa iSouth Africa khona into ongayithola nami kuwe khona into engizoyithola inkinga yethu sizondana ngokweziphiwo kanti bekufanele sithandane ngokweziphiwo sizondana ngokwazi iphi kanti befayile la sithandana khona ngoba iqiniso lithi akekho umuntu oyi all in one ngisayiphinda lena yabo nje baningi asebefake ngisho ama prophecies because bafuna ukuzenza umprofeti manje ebandleni abanye sebefuna ukuzenza othisha abuke la agooglishe la abheke ku YouTube izinto zaba prophets baphesheya abuya azozifuna azoyifuna mase zimbuza izingane yimake babuthe yini rapture akazi kwakazi yabo ibhalwe kuverse bani ngoba igama elithi rapture like eBhayibhelini alikaze libe khona eBhayibhelini but igama elikhona lithi caught up elisho kona ukuhlwithwa lokho abakubiza ngerapture kwenye language so into leyo manje ke ekufanele uhlale phansi ke manje ukhulumeke manje sekuxoxwa so sizoba nenkinga Nceke Nkosi kuba prophet nje obadubuza bakhona Nceke bacindezelwa abanye bakhona nami ngike ngibabuke ngibasengibalandelile I think uphelile u10 years ngibalandela ngilo ngibuka indlela abakhuluma ngayo nezinto abazikhulumayo zenzeka not lokho kuphela ngibuka futhi ukuthi bamile ngezwi ngoba ungakhuluma izinto zenzeke kodwa futhi ungamile ngezwi uyabo baningi nalethekweni baningi abadayisa amatshe namafutha ziyenzeka izinto umuntu umuzothi ngithola umsebenzi hayi ngifuna ukuthola umsebenzi amanzi ale ekhaya so ngeke ukwenzeka kwezinto angithi no false prophet uzobenza izinto ezenzekayo uma ufunda incwadi yesambulo uzobenza izinto eziphathekayo lithi uzobe kwazi ngisho ukubiza umlilo uvele ezulwini uze phansi akekho umprofeti osenze lokho noBushiri wakwenza wahluleka eqamba manga ethi uyashisa
So akekho umprofeti osenzele lonto emhlabeni. Bamapolo ngifuna ukwenza justice. Siyabonga. Akufuni kube ngazathi kule episode bese atheka abafundisi. So kunombuzo odwa ngifuna ukuzwa ukuthi ngizwe ngazathi masikhuluma la amanzi ngathi angena lapha emsamo ngathi angena lapha ngabafundi. Lithi iBhayibheli ukonakala vele eqale khona lapha. Manje ngifuna ukwehlela nje la ebandleni kade eqale. Njengoba abafundisi bethu umo keyboard player amabhiya wena ucabanga kuyadlalwa yini? Bephuza obhiya. Omunye wathi Savana wayesho omunye utshela ingane yami engikhonza nayo nje engihamba naye eteamini. Uthi hey Savana yodwa inankinga kusho umfundisi. Manje ngiconakele phezulu akubona bonke. Njengoba de ngisho ngithi bakhona engibaziyo mina abasaphethe into kaNkuluNkulu engibahlolile futhi ngabona basaphethe into kaNkuluNkulu. Bakhona ngishaba ngizala ngevangeli, bakhona bangikhulisile, bangigruma ngevangeli. Abanye abasekho emhlabeni. Yibona bafe beyibambile and uNkulunkulu wakuveza kithi ukuthi bayibambile salandela sakubona sasihlambulula sakhula kubona siyabonga we really appreciate umsebenzi uNkulunkulu awubeke kubona empilweni yabo. So pastors akuthina sonke esihamba ngokaNkulunkulu niyazi nani guys abanye bakufikelela ngisho ekhaya abanye bafika ekhaya bazokuthi wadayisa amafutha uzongacebi yabo ngeke sithi ke leyo nto right yabo abanye bakufikela ekhaya nje bazokuthi ngeke sikumeme mosashumayela lento yakho it's fine noma ngingangamenywe edilini lasekhaya ngimenyiwe anginankinga yabo so ayisniki mina ama platforms anje enza ngikwazi ukukhuluma ngikhululeke kunokuthi ngifike ebandleni la uzoqala ubizele eqenthwe nceke uthinte kakhulu emnikelweni ke ishumi ziyashoda la nceke angazi kodwa umoya ngcwele uzokumbulela usuvele sengididisile because ufuna ngikhulume into azoyikhuluma ngivane ngisuke mina ngizokhuluma ukuthi no umoya ngcwele uthi la kugcwele amanyala kugcwele ubufebe kuleli bandla akuphendukwe uyizwa leyo ubona abantu bephuka bephenduka hawu kani bayahlalisena abashadile ngiyalinganisa so izinto ezikanjalo yes mina njengomfundisi fa ngikhulume kwi level yomfundisi yabona njengomprofeti ngikhulume kwi level yabapro anginayo enye into ngikwazi ukukhuluma kwi level ya Sunday school angikho ku Sunday school so ingakho ngithi ke atheka abafundisi ilungisa abafundisi ngoba ukonakala yazi umfundisi ithi nginitshela niyazi guys ukuthi indlela enithenjwe ngayo umhlaba umfundisi mekwama kanye epulpit kanye wathi nje yazi maye ngama umfundisi athi bazalwane kusuka namhlanje lo mbala lo awusa black lo mbala ured sengilifundile izwi bavona bayikholwe leyo nto abantu so bane power abafundisi bane power umfundisi yazi ukuthi une power kangakanani buka la nceko ukwazi ukubeka itende elilodwa ame yedwa ashumayele kungena abantu abawu 2000 bazohlala balalela umuntu oyedwa niyangizwa oyedwa baphume sebenengqondo yomuntu oyedwa uyabona ukuthi power engakanani kwabafundisi inkinga ke asisebenzisi ngendlela uvana umuntu ayisebenzise ngendlela errong ngangafika kwenye indawo ubaba wami enkosini wakwaya naye kwenye indawo wafika masifika lapha awusalalela selection hey kuthe abantu besabanjwa amandla amoya ngcwele bewe phansi abanye behlanza amadliso umoya ngcwele esebenza behlaza amadliso abanye enceko kwava kwazinceke yathi cela umnikelo basadakiwe nalithuba wayeka lelithuba ngekusaza yabona umuntu me ngaphansi me banjwa amandla amoya ngcwele anganikela ngisho ngomuzi wakhe engaboni ukurobha abantu lo so ke nceke inkosi ngizama ukuthi ke no ke iprogram yokuzoshaya abafundisi kodwa siyaqwashisa kulabo ababonakalayo ukuthi why bathi baya attackwa bona why bathi baya attackwa ibona basuke ba attack izimvu qala lithi iBhayibheli idlani ubisi lazo ningadli inyama badla inyama yazo namhlanje bangakanani ingane eziqhomfiwe emabandleni ezikhishiswa izisa abafundisi ngeke sithule ngaleyo nto no ngeke sithule ngaleyo so kufanele silikhuluma iqiniso lime njengoba njalo ubungcwele buma njengoba kunjalo ukukholwa kume njengoba kunjalo si appreciate ke labo abasayibambile abangayibambile sibatshethe sakhona isikhathi ukuphenduka kusakhona umuntu aphenduka abuyele inkosi futhi nayo into engithi uma umfundisi nje umuntu wokuma public cause vele izinto zakho vele ziyazeka uyabo ubonaka ihlazo lamfundisi livane lisheshe lazi ngisho ngayenza manje la livane lisheshe lazeke lisheshe lidume njengendlela naye akhuluma ngayo noma indlela asetshenziswa ngayo so umuntu ofuna lama epublic athi ngonile kulizulu ebandleni nabo abafundisi abangomama no akunabo iBhayibheli alivuma ukuthi kube khona umfundisi wesifazane siyabonga asivale liyavuma ukuthi umuntu wesifazane angayofakaza ngoJesu uyayizwa leyo kodwa alivuma ukuthi alide ibandla alivuma singakhotha ama verses asanjalo asabhalwe ngo black and white namhlanje akazashintshi
ngizwile omunye ethi lana ke akwenziwa kanjalo ethi kwakusho uPaul le Korinte kodwa still uPaul uthi lokhu ngikusho kuwona wonke amabandla akasho eKorinte to all the churches of the saints usho njalo akasho ukuthi le Korinte kodwa ibandla mase kwela ngcobo uzothi ungcobo hayi la kwami laqalwa yimi yabona ukuthi laqalwa uyena akayi nasesiphambaneni awolifele elakho uqinisile ngoba elika Jesu walifela yena mawukuthi uphethe ibandla lika Jesu hamba ngokwe scripture iscripture sivumnceko ukuthi kube nomuntu osifazana ophethe ibandla awungitshele nje kwiBhayibheli kwiOld Testament lithini izwi lithi iBhayibheli umuntu wesifazana emecucuza ingane zamanje azikwazi ukucucuza but siyajabula ke ngoba kule Bhayibheli elisho lisanda kukhishwa la 2021 liphuma 2020 kodwa lafika kuthina 2021 isizulu esisha liyaveza ukuthi uma ecucuza usuke kuma period kahle kahle lithi ke menjalo usuke engcolile yabo ngitsheleke useyiwoman preach uphethe ibandla umpostolikazi angazi nibiza ngani umpostoli usebiza uindoda yomuzi uzoyibeka izandla kuma period iBhayibheli libe lithi ungcolile kodwa manje ngithi sibuka nansi kodwa kilokhuzani iprogress sibona bayakha abazalwane kodwa abesifazane baphethe amabandla kodwa lithi ngiyethanda igama ukuthi kwakha incwadi yamaHubo ithi uJehova engayakhi leyo ndlu basebenzeliza bayayakha kodwa bayakhelisa ne-wise builder ne-foolish builder zakha zombili azakhanga ayiphelanga izindlu zombili odlulayo ashayanga izandla wathi kwakhiwe kodwa kwabonakala mhla kufika isiphepho le yama women preachers le era yama nezinyanga lezi ezigcwele leThekwini izobonakala uJesu mebuya izotestwa ngomlilo izophuma enyishile ngale komlilo tshelwa yimina ngiyakupromise ungathola invitation call me on that day tshelwa yimina le yama women preachers nezinyanga izotestwa ngomlilo ngelinye ilanga izobonakala ungathola invitation uinvite umuntu owesifazana ophethe ibandla ngiyayithanda ke leyo baningi bengi-invite baningi futhi asebavuka ekufeni besifazana ababephethe ngoba usuke ufile phela baningi asebavuka sahlala phansi sabuka izwi ukuthi lithini nceko mhlambe asiyekele ezinye inso kodwa asiyekele ezinye inso nceko umuntu osifazane can be a prophetess ngiyakuvuma lo can be a prophetess babe khona prophetess oDeborah nabanye babe khona right angaba ufakazi owesifazana wayethwela imbiza wafika wabeka imbiza phansi waqeda wahamba utshela abantu wathi ngimbonile ongitshele konke hozani nizobona ukuthi ngeke yini kuba uKristu avulanga vesi ashumayelanga ke menjalo wahamba nje wawufakaza so umuntu osifazane kwi-open air nalapha ematendeni angamatshela abantu ngoJesu beze kuJesu abantu beza bafika uJesu wabafundisa ifunde kahle iBhayibheli wafika wabafundisa wahlala nabentabeni wabafundisa so ngamanye amazwi kwi-order yebandla indoda emisiwe bese kuthi ngaphandle abantu besifazane bangiboyilanda imphefumulo ku right lekokusho but ukuthi balida amabandla kuthiwe leli bandla liphethe umuntu athi umuntu ngaphansi kwamamba wenzani ngaphansi kwakhe mawungathi nje uphansi kwamama uNgcobo wenzani phansi kwamama uNgcobo yini lo yenza ngaphansi izwa livumi yonke nceke Nkosi alivumi angazi bazana noma selahle njani kodwa izwa livumi hayi baba Mapholoba sesigeqa amagoli siyambonga uNkulunkulu kakhulu asibonge bazalwana ngikunika ithuba ubonge leli thuba bese siyavala siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane egameni lika Jesu angibonge kakhulu namnceke Nkosi ngalethuba angazi noma leyo bakhona yini elinye kodwa ngibonge kakhulu siyambonga uNkulunkulu kakhulu no bazalwane ngiqhutshwa izwe lithi shumayela kwisikhathi kungesinoma kungesona yabo malithi noma kungesona lisho ukuthi noma unikwa emgcwabeni thwavala ngomthandazo ungavali mangashiwa ukuthi abantu abaphenduke batshela ukuthi abaphenduke uma bephenduka bayisihogweni lithi iBhayibheli uma ngikutshela ukuthi hamba uyala umuntu ungayi igazi lakhe ngilibuza phezukwayo so angikwazi ukuthi ma uNkulunkulu esipha amathuba angaveli bese sifike sidayise ngeqiniso kufanele siliveze njengoba linjalo senzele ukuthi oqalayo ukuzwa mhlambe khona into osindiswe izolo ozoqala ukuzwa namhlanje uyayibona so akezwe iqiniso njengoba linjalo ngoba mangike ngamrobho uNkulunkulu uyongibuza ukuthi ngakunika umbhobho eThekwini ngakunika umbhobho eGoli ukuthi hambe umemeze wafika eGoli wafika wadlala khona abantu ababezofa ngalelo suku akufanele balithole iqiniso so ke nceke Nkosi ila ingakho ke sikhuza into zoma women preacher asinankinga ukuthi aye lapha yayokhuluma abiza abantu asinankinga futhi ukuthi bafundisa abantu lapha yabekhuluma ngoba kukhona la befundisa khona la iBhayibheli owesifazana omdala afundisa abanye besifazana abancane iyakhuluma leyo nto izwi leNkosi singawalokhuza amavesi akhona uTitus akhona uTimothy bakhuluma njalo aphinda afundisa izingane ezincane liyayisho leyo nto livuma
sivumile kodwa ukuthi amama ebandleni kuthiwa uphethe ibandla livumanga. So ke Nkosi siyambonga uNkulunkulu egameni lika Jesu. Bafowethu bafundisi isikhathi sokuthi sihlanganeni lesi, isikhathi sokuthi sihlangane. Uma ngempela ezulwini siya sonke and siye ezulwini elilodwa, asiyeke ukuthima apha sibe neteam kaNgcobo neteam kaBani. No, asivane sihlanganeni nje si-unite. Igama elithi unity leli gama elithi unity linonkamisa sisho njalo ngesiXhosa. Onkamisa abawu2 it's you plus I. So there is no unity when ungekho ngikhona mina. There's no unity ngikhona ungekho. So it's you plus I kwenza unity. God bless you. Gama lami kunjabulo sibonga kwaNdlovu. I'm coming from iBlessings TV. Siyabonga kakhulu kusibalukhulu ngaleli thuba siphe lona uST bazalwane siyabonga emakhaya kusiseke Blessings. Mhlambi abantu bengakuthola phi ama socials mhlambe nenamba yakho uma befuna ukuthinta ngoba ioffice awunalo ushilo mfundisi wathi ioffice awunalo. Siyabonga kakhulu inkosi kakhulu uKristu Jesu. Siyabonga kakhulu. Sibonge kakhulu kuST Media. Ubaba uDlamini mhlobo wami siyabonga kakhulu egameni lika Jesu. Ngibonge kakhulu nakwena Ncenko sikume emnandi kuba nawe. Kuyezwakala ukuthi izinto zikaNkuluNkulu uyazazi futhi uyaziqonda. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nokuthi nje Ncike Nkosi sazane kube mnandi kanje singalo sixhumano ocingweni kuba mnandi kakhulu. Sibonge kakhulu ngale opportunity uNkulunkulu ayivulile namhlanje egameni lika Jesu. Umprofeti uZingcobo ku Facebook ngikhona uZibusiso Ngcobo. Ngicela ulandelele lo page ulike kulona ile khona la update khona kakhulu Zibusiso Ngcobo ipage. Bese kuthi ku TikTok ngikhona nguZibusiso Ngcobo 9993 Zibusiso Ngcobo 9993 ngikhona khona. Bese kuthi number yami ke yocingo ithi 073 956 3978 073 956 3978 yona number ke leyo efonelwayo and also WhatsApp akuyona. Baxoleke kodwa abazalwane ngoba kuumuntu babhizi kakhulu ngezinto zomsebenzi wenkosi. So ungadinwa ukuthi mawungangitholanga uyishiye imessage ku WhatsApp sazi because nama prayer requests abazana abamaningi uthola ukuthi ke si dinga mhlamba kwa ungena kuona usuku nosuku. So siyambonga uNkulunkulu kakhulu egameni lika Jesu. uNkulunkulu anibusise bafowethu ngingacela sithandaze egameni lika Jesu. Baba wethu onamandla ngegama lika Jesu nayi South Africa Nkosi. uNkulunkulu wethu onamandla nayi South Africa uNkulunkulu wethu ongcwele sibonga kubaba uDlamini ngohlelo ngegama lika Jesu Kristu nayi South Africa nababa bafundisi nalibandla ngiyathandaza kulona. uNkulunkulu wethu ongcwele isibusiso esikhulu isibusiso Nkosi esinganezela usizi masibe phezukwabo egameni lika Jesu Kristu inkosi enamandla bayozilungisa bazilungisise njengokuba isikhathi sesisondele. Baba wethu ongcwele lisho njalo izwi lakho lithi nivuselelane ningakiyeki ukuhlangana kwenjengomkhuba wabanye vuselelana ngokuba usuku selisondele. uNkulunkulu wethu ongcwele wena oshafisa izibonakaliso zabaprofeti bamango wenza ababhulu kuba bahlanye. Wena uNkulunkulu ongcwele uthi uyazazi insuku zabaqotho ifa labo liyoma kuze kube phakade uthi abayokuswela ngeinsuku ezimbi bayosuthiswa nangeinsuku zendlala. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ungcwele Jehova Jireh umhlaba wonke ugcwele inkazimulo yakho. Haleluya haleluya. Siyabonga baba egameni lika Jesu Kristu amandla mola thanta lima khashante peria sunda likadala mandula stavaina steli hadia sama uNkulunkulu wethu onamandla siyabonga egameni lika Jesu Kristu inkosi